liyayikhetha igumgedlela Enkosi enkulu uBombela Isitima samaMpondo, Baba mkhulu mkhulu omkhulu phakade. Amen. Ziyaqhubeka izinsuku khona lapha entabeni yaseNhlangakazi, kodwa uShembe umfokaMayekisa akasahlalekisile kahle kule ntaba. Useqalile ukubona imigilingano, kwesinye isikhathi ukeyitshela ukuthi uyaphupha kanti ubhekile. Usuku nosuku selenezimanga zalo. Uvakashelwa yiyo yonke inhlobo yemimoya kule ntaba inhlangakazi. Ifike ikhulume le mimoya emibi ithi, Shembe yithina esikubizile kule ntaba, simukele njengamanje. Bese yaphendula athi chabo anginazi. Bese yadumala le mimoya inyamalale. Uphinde ngolunye usuku ufike okunye futhi okuvundiswe kahle uhlobe ngayo yonke indlela, nakho kuphinde kuthi Shembe yimina engumemile kule ntaba, limukele. Imina ngithena woza lapha uzongilinda khona. Aphinde aliphendule athi chabo angikwazi. Mina ngabizwa yizwi likaJehova. Bese yadumala bese kuyahamba okwesilwane somhlolo. Ngelinye ilanga babonakala ngengwe enhle isihamba phezulu esibhakabhakeni emafini. Yabonakala isihamba enkungwini, yaze yafika qathatha phambi kwakhe. Wayizwa isikhuluma, yathi yimina ngumemile lapha entabeni inhlangakazi. Wayiphendula wathi cha, angikwazi. Yadumala nayo leyo ngwe yahamba. Njengoba yelapha entabeni naye uyesaba phela, kodwa uqiniswe yilo izwi likaJehova ukuthi ahlale kule ntaba ngoba akukho azokwenza, ngoba cishe wafela laphana esitimeleni kanye nezinkumbi zabantu. Ebekuthiwe isono sokufa kwalabo bantu siyobalwa kuye. Ngolunye usuku waphinde wabona futhi esinye isibonakaliso somuntu owayelokhu ehamba ekhahlazela ongathi umathambo, enamehlo akhanyayo ngokubomvu. Wethuka kakhulu ngesikhathi ebona lento. Iza sengathi iza ngakuyena. Ngalesi sikhathi ethi uzothandaza, wezwa ngezwi likaNkulunkulu lithi, guqa ungambheki nakumbheka, bheka phansi. Yeza lento yaze yafika yadlula eduze kwakhe, yahamba yayoshona. Ngelinye ilanga wabona abantu abaningi bashaye ulayini khona lapha entabeni yaseNhlangakazi. Bahamba labantu base bekhuphukela phezulu emoyeni. Wathi mayithi uyabhekisisa phakathi kwalaba bantu, wabona omunye umlungu wakhona eHarrismith owayengumfundisi osashona. Lamshaya lameqa uvalo, kodwa wayedideke kakhulu kuzo zonke lezi zinto ezazilokhu ziqhamuka lapha, ngoba akukhona okukodwa okukhomba ukuthi kwakuyisibonakaliso sikaNkulunkulu. Waqhubeka wahlala khona lapha entabeni inhlangakazi kwaze kwayophela isonto lokuqala. Ilapho waqala khona wathi mayethandaza waphaphamiswa ubuhubhuhubhu kunyakaza into ethile khona lapha emoyeni. Mayethi uyayibuka lento inyakaza lapha emoyeni ungathi isishingishane somoya esiqoqe zonke izindwangu ezidabukileyo. Uyaluza khona lapha emoyeni konke namatshe nazo zonke izinto ezigcwele khona lapha emoyeni. Ziyayaluza sezize zakhanda ibhola elikhulu. Onke lamabibi asehlangene enza leli bhola athe sehlangene kanjalo athi esuka lapho waqhuma kakhulu, lahlakazeka yonke lento yaphenduka yaba zinkanyezi yagcwala umhlaba. Nakho lokho akakwazanga ukuthi kwakusho ukuthini. Phezu kwazo zonke lezi zinto ezazivela lapha akazadikibale, waqhubeka elokhu ezothandaza kule ntaba phezulu, bese buya ezothi khwaxe laphayana emgidini ngaphansi kwetshe. Nakho ukudla ayefike nakho kule ntaba akusekho, sekwaphela kudala. Usephila ngako ukuphuza amanzi, nakho ukuthi ahambe ekhothoza khona lapha ezihlahleni ezithelweni zasendle. Kwathi kulo isonto lesibili seliyophela ehlezi kule ntaba, wezwa ngenhlokomo yokuhlabelela okumnandi, kwezwakala nephunga elimnandi. Wathi esaqalaza ukuthi lokhu kuhlabelela okumnandi kanjena kuqhamukaphi, kodwa wazizwa naye emzimbeni wakhe nasemathanjeni akhe ukuthi lokhu kuhlabelela kuyavuma.
Ilapho ezwa khona kuheleza notshani kungathi kuyahalalisa kanye nezihlahla zihalalisa kanye namatshe. Wabe sezwa nasemthanjeni yegazi lakhe ukuthi uyeke lona obengibizile ozayo. Waphuma ngesamagundane ngaphansi kwalo idwala umgede lona ayicashe kuwo. Wabheka enyakatho, wabheka nasempumalanga, ebheka phela ukuthi ngabe lokuhlabelela kuqhamukaphi. Wabona ngento eyiqhamuka ekhanyayo incane isuka kude ngasempumalanga. Iphezulu esibhakabhakeni yeza lento iya ngokukhukhumala uma iza lapha. Ithena ingasondela isiphezulu emafini. Ilapho wabona khona ukuthi umuntu lona owayehamba khona emafini ufake ingubo ebubende. Lo muntu wayeyindida ngoba phela kwakuphambana imbani khona lapha emzimbeni wakhe. Akahambi yedwa, uhamba nabagqoke izingubo ezimhlophe. Ezifubeni zabo bafake amabhande amnyama. Khona lapho uShembe wagcuma waya phezulu ehalalisa ejabula ethi uyingcwele. Phela ngesikhathi esasentabazwe uNkulunkulu wawuthatha umphefumulo wakhe waya phezulu lapho abona khona amadoda ayemahle efake izingubo ezimhlophe. Lawa ayefisa ukuhlangana nawo kodwa akakwazanga ukuhlangana nalawo madoda ngoba wathi uNkulunkulu ungcolile. Ungcoliswe abafazi bakhe phela abaningi ababemganile. Njengoba uNkulunkulu wamtshela ukuthi kwangafanele aganwe ngabafazi abaningi kangaka, wayoganwa ngokuthanda kwakhe uNkulunkulu uma sekufike isikhathi. Lo muntu ogqoke ingubo ebubende waze wafika phambi kwakhe uShembe. uShembe waguqa ngamadolo. Wabe sekhuluma lo muntu wathi, Shembe, mina engakubiza ngathi sizohlangana lapha. Wabe sekhipha amafutha wamgcoba ikhanda. Wabe sethi kuye lo muntu, unqobile emhlabeni nasezulwini. Namuhla uyanikwa amandla okunqoba konke okusemhlabeni nokusezulwini. Okubusisayo kuyobusiseka, nokusolayo kuyosoleka. Akukho mkhonto yokulimaza. Konke ubuhlungu sekudlulile kuwe khona lapha entabeni yasenhlangakazi. Wathi lo muntu eqeda lamazwi wabe sembesa ngezinye izingubo okwathiwa ingubo zasezulwini. Laba babehamba naye babe sebemnika lo muntu wasezulwini ithile ukuba anikeze uShembe. Elalimbozwe ngayo inethi, wabe sesusa inethi wanika uShembe isidlo. Wabe semkhangeza esandleni, wasithatha wasifaka emlonyeni uShembe. Wathi angasifaka njena emlonyeni kwanyakaza yonke into lapha entabeni, utshani, amatshe, izihlahla, kwahalalisa kanye nabo laba babegqoke izingubo ezimhlophe. Bahalalisa bakhuza ingcwele. Bathi saze sehla isimanga emhlabeni. Ilapho-ke umfokaMahikisa aqala khona ukuzizwa naye ukuthi useshintshile manje, usengomunye umuntu. Akaseyena loya muntu akhuphuke ewuyena kule ntaba. Yabe isithi le ndoda egqoke izingubo ezibende, usunguyise wabo bonke abantu abakhona emhlabeni nezilwane nayo yonke imvelo kaNkulunkulu. Wayesejuluke esemanzi te umfokaMahikisa njengoba wayebhekene nale ndoda, kodwa wayejabula ngoba wayesembonile lo muntu okade lokhu emhlupha kakhulu kangaka. Kodwa akaze amsole lo muntu ukuthi kuwe kanti lona obulale ingane zami, ukube kwakuyimi ngangogcuma ngihlala. Ukufika kwale ndoda esuka ezulwini kwakunika ithemba elikhulu kuShembe ukuthi usezokwehla lapha entabeni. Le ndoda ezimpahla ezibubende phela kwakuwuye uNkulunkulu uJehova abenza naye isivumelwano sokuthi minyaka yonke usuyohamba eze kule ntaba ukuzofundiswa ngayo inkolo kaNkulunkulu. Ilapho uNkulunkulu ambonisa khona nezinye izimanga khona lapha entabeni. Wamyalela nangakho ukuthi kumele akhande umphongolo wesivumelwano, kodwa uzomkhombisa ukuthi uzowukhanda kanjani. Naye umfokaMahikisa ngalesi sikhathi ingqondo yakhe yayisishintshile kakhulu ngoba wayesekwazi ngisho ukubona into engaphansi komhlaba nengaphansi kwamanzi. Esekhumbula nezinto zasemandulo ngoba yilapho akhumbula khona ukuthi akasaqala ukufika kulo mhlaba, usefike okwesihlanu.
Usenguyise wabonke abaphilayo emhlabeni nayo yonke imvelo. Liyaguqa lapho eGumgedlela mzukulu amafutha omCOVID-19 emnesowaphathe. Amen.